Sanibonani bathandi befanyana news. Namhlanje nginiphathele udaba oluthinta uMthandeni uMfokwamanqele kanye noNgizwe uMchunu. La khona uMthandeni esephoste khona ividiyo la khona esemcimbini noma kade ephefoma emcimbini weEFF. La khona esethuka khona uNgizwe uMchunu. Awuphambili Mr. Julius Malema phambili. Phambili weEFF phambili. Dide uNgizwe Mchunu phansi. Dide uNgizwe Mchunu phansi. Phambili Mr. Paris phambili. Njengoba usuyibonile-ke nje iclip esengithe ngakufakela yona. Le video le uyiphosta emva kokuba kade ephoste enye ividiyo la khona obekade ecacisa ukuthi njengoba eqashwe kule mcimbi beqashwe emcimbini ewu2 iMK kanye neEFF. Njengoba bekade eqashwe kule mcimbi le into abezoyisebenza imali yena ukuthi iqembu elithile mhlawumbe imali nesitha esithile if esesebenza kulona njengoba esese-stage usuke esengase sayidini laso ila khona naze wacacisa ukuthi uma eperforma kwi-MK isitha se-MK naye uzobe kuyisakhe ngaleso sikhathi. Wazi wathi kanjalo futhi kwi-EFF mayese performa khona isitha se-EFF naye futhi kuzobe kuyisakhe. Kodwa ke naye ividiyo bafowethu mina-ke ngisebenza nje impisi isebenza njengenkabi uyabona. Uma usuyiqashile inkabi uyayifunza ukuthi ayishaye bani uyabona. Ngifuna ukuthi ke wonke umuntu ongiqashile noma ngabe yiliphi iqembu ngabe u-ANC noma ngabe inkatha mawuqashe mina uyangifunza njengempisi ukuthi namhlanje sishaya bani uyabona. Mina wami phela mase unginika imali ngalelo langa isitha sakho isitha sethu.